Uhulumeni waseGauteng useqoke ngokusemthethweni ithimba labaphathi ukuba lithathe izintambo eTshwane. Isifundazwe sabeka lelidolobha ngaphansi kweso lomlawuli ekuqaleni kwalenyanga kulandela ukungaboni ngasolinye phakathi kwamaqembu ezombusazwe nokukhahlameza kakhulu ukuthunyelwa kwezidingo emphakathini. Owengamele ezokuhlaliswa kwabantu kanye nezokubusa ngokubambisana Maile wethule leli thimba ekomkhulu lomkhandlu ePitoli namhlanje. iTshwane isinabaphathi abayishumi. Laba besifazane nabesilisa babekele ukuthi bahole lelidolobha izinyanga ezintathu kuze kufike ukhetho lokuchibiyela. UMaile uthi uyabethemba wabachaza njengabantu abanamakhono ukubuyisa ithemba ekuthunyelweni kwezidingo kulomkhandlu. In this team there is nobody who has a diploma. No diploma, it's degree and above. The standard is high. There is nobody with a diploma. 2 years, 1 year, 3 months course and what. There is no such a thing. We are not playing, we are serious. So we can't play with the lives of our people. Elizohola umponawa noweyimeya yase-West Rand. We don't want to bring politics, and we have requested that nobody must call us on the basis of politics, because we are here to restore service delivery, to ensure that government functions as it's supposed to function. Owayephethe idolobha laseGoluma Vela Dlamini uzoba umphathi walomkhandlu okwesikhashana. For me, the important thing is to ensure that things that have been budgeted for and have been allocated resources are actually done, because those are the things that makes a difference in the quality of life for ordinary people in Tshwane. Laba bazoqala umsebenzi ngokuphazima kweso banikwe isabelo mali sezigidi zamarandi. Njengoba kufanele benze umsebenzi wabo kunempi yezomthetho efufusayo. Kulindele ukuthi iDA iphosele inselelo lesinqumo. Lolu daba luzolalelwa kusasa.